Africa my continent, Africa my home. Sise-Afrika, eSouth Africa, KwaZulu, i-district iLembe. Semhlali la. Mhlali, Seshaka, ngathi Crowdville, kuyeThethe, R102. Sendaweni yesigameko. Indawo yesigameko kwenzekeni. Mawubuka la emva kwami. Kunemoto eyikhumbi or eyitaxi elangemuva. Into enzekile inkulumo inzwabethi le. Inzwabethi ithi inkulumo amaphoyisa abene information abenolwazi alitholile ngemoto ehijackiwe esingakazi ukuze kube manje ukuthi ibe hijackwe kuphi nendawo. Banikezwa i-description yemoto okusho ukuthi mhlawumbe ibadukele khona la esitithini ngoba uNthula mawukhamba nje la eNthula le robot la lasemhlali kule off ramp kanti bazothi mabevela ngabe mabevela bavela kule le moto le isuka phi ithi inkulumo le moto le isuka la eBhalito iyapi le moto iya la eThethe izohamba la nje iyobamba R102 it Crowdville Thethe igcwele nje ama-passenger abantu babuyela emsebenzini abantu babuke uyofesa base beyingenela ngesibhamu. Isho njalo-ke inkulumo ethi ingelelwa amaphoyisa kuthiwa amaphoyisa ayidubulile. Umonakalo-ke owenzekile ukuthi ungakanani asikazi kodwa khona ukhona umonakalo owenzekile kule moto kubantu ababegibele phakathi abanye-ke ya ake ngibambe lapho nje ulwazi wangunikeza lona ukuthi kulomgwaqo lo kunemoto edutshuliwe nansi emva kwami inkulumo ithi idutshulwe amaphoyisa ngoba kade eyifanisa nenye agcine engayitholanga isimo esikusona lesi Africa my continent, Africa my home. Yeah. Isona simo lesi mhlambe omunye umuntu ezinye zezinto ebuyicindezela itekisi okusolakala ukuthi ihijackiwe kusho kanjani inabantu abawu15 mhlambe ke abantu sebezobeka imbono ukuthi uma kuyitekisi yeah before mhlambe idutshule sekuzo apply imithetho ethize ukuthi kudutshula makwenze njani mhlambe omunye uzositshela ukuthi hayi bekufuna ukuthi ke mhlambe kuthinta amaphoyisa aphambili akwazi ukuthi ayivalele wena kuphela mawusalokho uyibonile njoba okubalekile uma phela wenza ichase noma kujahwa imoto ukuthi uyibone uhlale kwi-eye contact yakho ningahlukani nayo kwenze ukuthi unikeze abangaphambili noma baseduze noma banezimoto ezishesha kakhulu ubanike i-description bese beyayivala ke leyo moto bese kuba ukuthi ke kuyabonakala ukuthi kwenzakalani ke kulesimo lesimo akusona makuthi lokho kuyikhona kusho ukuthi lokho kuthi on goal mangadutshulwa nje imoto ehambelayo nje ngoba umshayeli sesikhulumile naye umnikazi wemoto sesikhulumile naye kodwa ke ngenxa yokuphepha nokwethuka sasesithi asingabavezi la kwicamera mhlambe ke umuntu engasukuma sikhulumile nabo kodwa ke kwase kuyavela ukuthi ke ngoba udaba lolubucayi futhi mhlambe ke olukhulu kakhulu ukuthi ke basuke endaweni yesigameko belapha bazophepha khona bazokwazi ngoba mhlambe nokwethuka nje kusekhulu kakhulu basethukile kakhulu ngoba mawukhuluma kodwa nomshayeli uthi uma ngiqhamuka ngithi ngiyibonile imoto ishaya amalampu ablue kodwa hayi isiren akaze ngizwe into engiyizwile ngizwe nje ukuduma kwesibhamu nje kuphela kwaduma isibhamu kodwa ngayinika ukuthi qhuma isondo uthi yabo kodwa ke inkulumo lesingeke sifake emlonyeni wakhe ngoba uyabo makhulunywa kanje akusona istatement lesi kodwa ngikukhulumela nje mina inzwabethi uyabo lezi inkulumo lesi ezikhulunywa ema corridors inkulumo nje siyithola ukuthi akaze ayithola imoto iwarning ethi nje akame noma isiren
usho njalo kodwa nje uzwe sekuduma njengoba besekuduma kwaba yilesimo kuyisona kodwa ke asithembe ukuthi kuzothi masikutholakala kwenziwe uphenyo ngendlela okuyilona bese siyathola iqiniso ukuthi kwenzekeni le moto iyona ebifuneka mangayona ebifuneka iyiphi lebifuneka makade kuyingayona lebifuneka ibikade hijackwe kuphi ibiyuhlobo luni ibe uhlobo lwemoto ibiyikhumbi yini engenza ukuthi udubule ikhumbi kuba ikhumbi speed sami mhlawumbe soba 140 noma soba 16 sisazothola konke lokho ukuthi abengekho namaphoyisa mhlambe abengathintwa la ukuthi ke ayivale le moto yabo ukuthi ke yabo kuningana nje ungangena phakathi ngoba phela la akufani nasemakhaya amaphoyisa amaningi la amaphoyisa angaqhamuka ngo-R102 amaphoyisa angaqhamuka ngo-N2 amaphoyisa angaqhamuka lo mgwaqo la maqhama lapha emhlane kuningana imibuzo engaphenduleki kodwa sazoba kodwa ke angeke ngiwageqa amagula sizoyishiya nje ngoba ikahle isengalweni yomthetho mhlambe ke ibona bazokwazi behlanganisele sithi mase sibuze kubantu abarelevant njengamanje mina ngiyaxoxela futhi ngibuza kanye nawe njengoba ubuza nje nami ngiyabuza ngoba nama ngazi ngitshelwe nje ukuthi angiphuthume endaweni yesigameko nami ngabamba ezami ngaphuthuma endaweni yesigameko cha ngakufuna ngunikeze nantu ulwazi okufuna nginikeze lona okwamanje ke mhlawumbe into angitshena umgwaqo vele uphazamisekile kodwa uphazamiseka umgwaqo akwenzi lutho kakhulu ngoba vele i-off peak manje akekho umuntu ojahibi kodwa nje okubalekile yilezi ngane zabantu ezidubuleke lapho ngoba ngiyacabanga ukuthi khona abamnyanga lapho lezi ngane ezidubuleke lapho ukuthi badubuleke kanjani ke isimo sinjani udaba la ngolunye usuku sona simo lesi esinaso Africa my continent singazi-ke ngempela ukuthi igejane kuphi ngoba imibuzo uthi iyona le uthi ithi impendulo cha akuyona uma kube bekuyiyona mhlawumbe besikhuluma olunye udaba kodwa ngoba akuyona hey olunye futhi udaba esilikhulumayo isona simo esinaso mhlawumbe ke angehle sikhulume ngoba vele sisazothola ulwazi sazolokhu silalelile I thank you.